Sithatha lithuba lesibonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha inkosi yethu. Okukhona konke bazange ngiyacela shayela uNkulunkulu moya engcwele izandla enkulu. Shanje bazane shanje izandla kakhulu shayela uNkulunkulu osilethe kule ndawo. Hallelujah. Amen. Umsele ngiphelele umoya. Amen. Ngenxa yomoya. Siyabonga bazange ngethuba uNkulunkulu asiphe lona elibaleka kangaka. Umfundisi uBaphakis nonkosikazi wakhe ne-leadership yonke asebenzisana nayo yakhona le ntabeni. Ngiyacela sishayele izandla kakhulu egameni likaJesu. Umfundisi uZeki bazalwane akuyena umfundisi osiphethe ubaba oyedwa naye obamaji ukhona naye la nabazalwane basebandleni esihamba nabo. Ngiyacela nabo sibashayele izandla ezinkulu egameni likaJesu. Nonke bazalwane omama bonke sinabo osisi obhuti nonke icasisha le bazalwane izandla worship team sishayele izandla egameni likaJesu. Amen. Sixolisa kakhulu bazalwane ngenxa yesikhathi. I think into eshaye kakhulu ngenxa ukuthi makhaza kakhulu ekseni adesho nomfundisi kwenza ukuthi manje is almost 8:45 and 9 o'clock fanele sibe sesambile. Hallelujah. So I will try with all means ukuthi ngingaba longer than that ukuze unani unishayele sesigodukile sesehlile. Hallelujah. I'm highly blessed bazalwane ngibonge nje kakhulu nokuba khona nje kule ndawo. Kuyisibusiso bazalwane esikhulu. Umoya wami uthinte kakhulu futhi uthokozile kakhulu. Amen. Angisela bazalwane umuntu owathanda kakhulu amathuba ngizobe ngiqamba amanga. Hallelujah. Futhi angisela umuntu uthanda ukumenywa. Angiyimemeli futhi kuyezwakala bazalwane. Kodwa uma kwenza nje imistake wakuthola sengibizeka kulowo ndawo inhliziyo yami iyathokoza. Hallelujah. Angishi nane number just in case ngangimema no angisela nje lo muntu kuyezwakala bazalwane. Ngijabule kakhulu bamfundisi uPhakis umukhuluma kakhulu ngalentaba le uyichaza. Hallelujah ukuthi lentaba le izala obabungidi. Ngimthanda kakhulu babungidi wavele ngizalo mangidi. Hallelujah. And ubabungidi lokhuluma ngaye owasekhaya. Hallelujah. So inhliziyo yami ithokoze kakhulu nobaba uBhengu uNicholas Bhengu usivele nabo bathandaza kule ndawo. Hallelujah. Balile wonke amaqhawe akhuleka kule ndawo. We are highly blessed. Siyambonga kakhulu bazane uNkulunkulu. Hallelujah. Igama lami ngoNkosi ngiphile Charles ongokamzobi Sibongo. Hallelujah. Ngisothongathi ngokuhlala endaweni yasehamba nathi yase 100. Amen. Shade noSindi sinabantwana abawu2 esibathole emshadweni. Hallelujah. Bese nibana bawu5 engabathola before marriage. So futhi umuntu nje onabantwana abaningi futhi ngibusekile. Hallelujah. And ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Mhlambe sikobise nje amakhanda mhlambe sivule nje iverse libe linye la. Ayithola la encwadini 1 Timothy I think chapter number 5 verse number 17. Yeah. Yes. So chapter number 5 verse number 17. Bushisha wakuthola nje uvele ulifunde. Amen. Namama ekhana amandla sezaphelelwe isikhathi ngenxa yamakhazi. Ufunde kakhulu. Verse 17. Thank you. Okay. Sikhulekweni bazalwane ka 30 days ade siwenzile in the month of June. Sasuke esontweni lesikhonzela khona sihamba sobeka itende lapha kotho ngathi azikho ke intaba ke. Onto azikho intaba so siphumile nje sawona indawo ekuthiwa isemagwaveni emazulwini konke ekuthiwa isemagwaveni emazulwini saya khona sayobeka itende senzela ukuthandaza lo 30 days. Amen.
so kuqondane kahle ukuthi sisemthandazweni kanti vele futhi sosala sisemthandazweni. So can you believe it? Zonke insuku siyakhonza siyathandaza kuyashunyayelwa zonke insuku vele akekho umuntu ongaba kakhathele if awudli lokhu uthandazile. Amen. Enye izinto ezongenza ngisheshe ngiqede ingenxa ukuthi vele ngikhathalele ukuze ngigoduke. Bese na appointment nonkosikazi ka9 khona la esifanele siye khona ngo9 o'clock yabo nje kade ngithi inkosi yami ngithe yena don't worry uzoshaya u9 sengikade ngibuyile. Haleluya. Sonke lezi zinto abose sekhanda nje uyabona ukuthi sekukuningi kakhulu. Haleluya. Siyacela nje bazalwane ungifundele sis verse 17. Verse number 17. Yes. Amalunga aphatha kahle. Hayi ngeke. Thessalonica. Why sis was funela amalunga aziphethe kahle? Baba Thessalonica 5. Khona ngathi setholekile. Verse 17. Khulekani ningaphezi. Lithi iBhayibheli khulekani ningaphezi. In English khona phethe isingisi. Pray continuously. Pray without ceasing. Amen. Ngiyacela siphinde sifunde incwadi yesibili la, incwadi ka 1 Samuel chapter number 1 wakhona seku 10 to 9. 1 Samuel chapter number 1 ongifundele ongenalo inkinga yokufunda nje ngizofunda kakhulu ke la bese ngichaza kancane kodwa ngizofunda kakhulu. 1 Samuel chapter number 1 uqale nje ufunda khona lapho nje sikancane ukukhumbuza abazangale indaba vele bayayazi, just to remind them. Verse 1. Thank you. Kwakukhona umuntu waseRamatayim. Kwakhona umuntu waseRamatiya, yes. Lasezintabeni zakwa-Efrayimi ogama lakhe lalingu Elkhana. Okay sisi. Musukufunda ushesha, funda ngathi wena oshumayela. Please, thank you. Kwakukhona umuntu waseRamatayim. Kwakhona umuntu waseRamatiya eSofia, yes. Lasezintabeni zakwa-Efrayimi. Zasentabeni zase-Efrayimi zasemaRespect this time, thank you. Ogama lakhe lalingu Elkhana. Gama lakhe lalingu Elkhana. Indodana kaJerohamu ka-Elihu. Katholu kuSufi wakwa-Efrayimi. Wayenabafazi ababili. Wayenabafazi abawu2 ubaba Elkhana, yes. Igama lomunye lalunguPhenina. Igama lomunye kulabafazi kwakuPhenina. It's a story that you all know. Igama lomunye wesifazane kwakuPhenina, yes. uPhenina wayenabantwana. Phenina wayenabantwana. It's a story that we know, yes. Kepha uHana wayengenabantwana. Kepha uHana wayengenabantwana. Thank you. Lo muntu wenyuka emzini wakhe iminyaka. Lo muntu wenyuka emzini yakhe ngeminyaka. Ukukhonza nokuhlabela uJehova Sebawothi eShilo. Ukukhonza nokuhlabela uJehova bamba le ndawo eShilo, yes. Kwakukhona lapho amadodana amabili kaEli, Hofini noFinehasi. Kwakukhona amadodana amabili kaEli, uPhinehas nalelo gama uThixo, yes. Bengabapristi bakaJehova. Okay, uHofia noPhinehas babe ngabapristi bakaJehova, ya. Kwathi ngosuku uElkhana ahlaba ngalo, wani kuPhenina umkakhe nawo onke amadodana akhe namadodakazi akhe izabelo. Kepha wanika uHana isabelo siphindwa kabili. Thank you. Ngokuba wayemthanda uHana, kepha uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Isitha sakhe samncokoloza kakhulu ukuba amthukuthelise, ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Kwathi ukuba uElkhana enze Uyibambe funa notho uJehova oyivale inibazalwane isibeletho sakhe. Thank you, yes. Kwathi ukuba uElkhana enze njalo iminyaka ngeminyaka, lapho enyukela endlini kaJehova wamncokoloza kanjalo. Ngalokho wakhala akadlanga lutho. Wamchokoloza uPhenina wakhala wangadla lutho. Thank you, yes. Wayesethi uElkhana umyeni wakhe kuye, Hana ukhalelani na? Awudli ngani?
inhliziyo yakho idabukeleni na? Angidluli yini amadodana ayishumi kuwe na? uHana wasukuma nxa sebedlile eShilo bephuzile. uEli umpristi wayehlezi esihlalweni sakhe ngasensikeni yomnyango wethempeli likaJehova. Umphefumulo wakhe wawunomunyu, wakhuleka kuJehova, wakhala kakhulu. Wenza isithembiso wathi, Jehova Sebawothi, ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekukazi yakho, ungikhumbule, ungakhohlwa incekukazi yakho, unike incekukazi yakho umntwana wesilisa, bese ngimnika uJehova zonke izinsuku. Amen bazalwane ngixolisa. So right. Zonke insuku zokuphila kwakho. Thank you asikhuleke nesikhombisa amakhanda. Siyabonga ke uNkulunkulu ongcwele, yiloko izwi lakho leli liyaphila liphefumule nguwe. Linamandla uNkulunkulu ongcwele liyasiqondisa nasendleleni. Sibongile ke uNkulunkulu ophilayo ngalo. Siyakuthanda khuluma ngalo prophetha ngalo egameni lika Jesu. Amen. Ngiyacela nje bazane ngilalele mhlambe u3 minutes noma u4 minutes ngaphandle umfundisi mhlambe bethi angilule kancane senga-add umethe ngabe ngisa-add ngeke ngize ngi-add ngeke ngiyenze iphutha ungayidlala kakhulu i-keyboard yehlise kanti ukuze ingangiphazamisi. Haleluya. Istory nje bazalwane lethi athe uNkulunkulu bengiza lana ngizokhuleka noma sizothandaza la. Walibeka uNkulunkulu leli verse ukuthi nali verse ozofike uthandaze ngalo. Ngaleso sikhathi bengazi ukuthi inkonzo vele iqala ngo4 5 6 mhlambe ngo7 kanje kuzobe sekuthatha umshumayeli sobe ngibona ngikhuphuka nabantu from 7 o'clock ngiyanabo ko 8 o'clock kuyothi kushawa 9 o'clock ayibeke abantu sesi right. Haleluya. Nami ngizobe ngisho emoyeni sengingekho under pressure like njengamanje ngoba sengi under pressure. Kuyazwakala ipressure uqala bazali esenginayo yokuthi senimi isikhathi eside mhlambe sengikhathele. Haleluya. Okungenza ukuthi ngithi mhlambe ngizothi ngiyashumayela ukhathala uvela wehle ezantsi ungasayizwanga imessage. Kuyezwa labazalwane ukuthi noma ngishumayela ngina ngithi isikhosi sami mhlambe lo mama nalo asisi naloya mhlambe sengibalimazile ngenxa yesikhathi. Amen. Ngezwa labazalwane. So lana ke ngikhuluma nje isiphathi esincane lana uNkulunkulu lana kuyavela ukuthi uNkulunkulu izwi la uNkulunkulu lana uNkulunkulu engasakhulumi because inceke kade isebenza la noNkulunkulu ihamba noNkulunkulu isikhathi eside ogama laye lalu Eli lithi iBhayibheli uEli wayengasakhulumi noNkulunkulu. Kuyezwakala abazalwane. So njengoba uEli izwi likaNkulunkulu which means the word of God ingasekho kwaIsrael there was no direction. Because uma izwi lingekho idirection umkombandlela awubusaba khona. Haleluya. So ukukhuluma kwaNkulunkulu kwenza ukuthi ngoba kungekho uNkulunkulu waba sesidingweni sokuthi akafisi uba abantu bakhe bahambe sebengasakhuluma noma uNkulunkulu engasacommunicate nabo ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu wecommunication. Akuzwala bazalwane njalo uma sizothandaza sisuke sizocommunicate sizokwenza irelationship noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyathanda ucommunicate and uNkulunkulu uyawathanda ama relationship. So uNkulunkulu la akasana relationship Israel anganoma kuyezwala bazalwane because uNkulunkulu through Eli bekwazi ukukhuluma noIsrael ngoEli uNkulunkulu abe ne relationship abe ne come bazalwane ngani bakuyezwakala yini abe nobudlelwane nabo. So sekunqama ubudlelwane phakathi koNkulunkulu lesizwe sakhe sakwaIsrael. Then uNkulunkulu asesikhala iBhayibheli waba sesidingweni esifisa ukuthi angifisa kanani ukuba mina ngithole umuntu ezoqhubeka akhulume on behalf of my people. Lisithi iBhayibheli uNkulunkulu akatholanga umuntu until uNkulunkulu noma uthi ngijahe kakhulu la uEli lo naye unabantwana istory nisaziyo kuthiwa abantwana bakhe Hophias noPhinehas kuthiwa labantwana bakhe laba baba abapriest khumbula baso from bloodline of Aaron. So i bloodline yabapriest. Hallelujah. So
laba priest ingane zakhe lo muntu ongasakhulumi naye nezingane zakhe nathiwa sayiganga ethempelini kaNkuluNkulu silala namantombazane sidla iminikelo kaNkuluNkulu senza yonke senza disorder in the house of God. So uma khona disorder in the house of God kwenza noNkuluNkulu abe shut up. Ngoba uma khona disorder uNkulunkulu uyathula angabi khona ngoba uNkulunkulu akusiyela lo muntu ozwala uma khona umsindo uthi ngoba khona umsindo kakhulu bese kuthi uNkulunkulu behlile bephakathi kwethu kanti cha uNkulunkulu bengahlanga bekumusindo nje. Sometimes abantu uNkulunkulu bezwe umsindo bese kube ngathi uNkulunkulu ukhona kanti bekumusindo kodwa uNkulunkulu engekho. Kuthiwa lana kuthi uNkulunkulu bese ngekho sekhona disorder labafana belana namantombazana yonke lento uNkulunkulu wamuva wafisa ukuthi yini into engayenza ma yokuthi uNkulunkulu ngiqhubeke nguNkulunkulu ngicommunicate nabantu ngibe nobudlelwane nabantu. Lithi iBhayibheli then God chose this family. Family yaka Alka. Tholo babuna amakhosikazi awu2 uPenina noHana. Kula makhosikazi awu2 unkosikazi ohlanyisa inhliziyo yami ilokuthu uPenina. Because uPenina kuthiwa wayizala ethola abantwana kodwa uHana abantwana engabatholi kanti uHana lo ngabathola abantwana ungowecela. Kuyena kunompriest uSamuel ozokhuluma abuyisa relationship abayisa ubudlelwane noNkulunkulu kodwa God needed Penina ukuthi Penina please awuhlukumeze uHana ngoba uHana she's an intercessor. uHana she's a uHana uthwala into enkulu kodwa uZwana aqala kwazi ukuthandaza wena Penina mhluphe ngoba ngale kwa Penina Mike yami besimdinga uPenina ngoba uPenina uzovusa uHana. Uma uPenina engekho umthandazo uyaphela kade emthandazweni ila sala khona. If umthandazo ungazoba khona nebandla ngeke likwazi ukusala. Sometimes inayidinga inkinga ayivela kunina ukuze inkinga sinibuyise entabeni bese niyakwazi ukuthandaza. If uPenina bengekho imthandazo uzophela. Yanginkinga noma. Amen. Ma sakudinga uzentabeni kodwa ifo corona bazange babe khona mhlawumbe basihlambe nentaba bezange zibe khona. Amen. Mhlawumbe kube izifa izange zibe khona safaka nama mask mhlawumbe ngaba sithandaza ngohlobo esithandaza ngalo. Sometimes ama challenges esibhekana nawo empilweni singabazalwane asiphushela to our destiny because uma inkinga ngizoba khona ngesizi izinto ikaNkulunkulu ezifunekayo sizalwa izinto emthandazweni kodwa before uzale uthi uPenina ozokuphusha akuphushele ecebeni kama sandaya kama shandaya siyabadinga uPenina sithi ababili uthi uPenina sithi ababe uThusi uthi uPenina nawe uthi uPenina khona izinto ozoyizala kunezinto efanele izalwe uzozala but you needed Penina. Amen. 1 2. Amen. Problem ukeyboard bafaka ngo2 ngifanele uzodlala isaxophone. Uzesheshe ngiqe. Kubalekele. Uyangisupporta nje. Asikwele la. Lana kuthiwa ke lona wesifazane elokhethola abantwana ebhizi echukuluZwana. Wathola abantwana wachukuluZwana. Kuthi ubaba wabo noma indoda yabo yayibathatha njalo iye kule place called Shiloh. Kuthiwa lapha eShiloh kwakhona ubaba oyekhona ekuthiwa Eli. Uma efika bezonikela njalo noma njalo ngonyaka. Uma lo ekubhizi imchukuluza ebhizi uHana uPenina echukuluza uHana. Kuthiwa wahamba noma angisho angivele ngibe honest mfundisi. Uthiwa isikhathi ehamba nabo beya lapha entabeni eShiloh. Babefike benze umnikelo bese kuyaphuzwa. That's right. Kuphuza iwayini kudakwe. That's right. So badakwe ukudakwa they were enjoying themselves. Because ngalesi sikhathi akufani iwayini it was not a problem.
lalibenza bajabule beyifamily. So uHana noma kujatshula kodwa uHana ukujabula kwakungekho kuyena. Kuthiwa wasukwana wahamba wakhala ekhaliswe lo sisi lokuthiwa uPenina, kanti uPenina uzovusa icebo kaHana ukuthi akazi. Kuthiwa uthe sakhala ethempelini lebhizi ekhala ekade eqhuluziwe, wambona lo uEli umembona uPenina ekhala ebibitheka lapha ethandaza, uthi uyodakwa kuze kube nini, because uEli vele uyazi lana kuyaphuza, uyitshela udake kanti isithama akadakiwe kodwa kunezinto asizoyikhipha kule ndawo. Uyithetha hayi ndisamuda kanti hayi ngoba edakiwe disama kodwa kunezinto azothulula. Hayi mangani makuyezwa ngale bazali lithi uthi lo hayi ngoba ngidakiwe kodwa ngithulula. Hayi ngoba ngidakiwe kodwa ngizambazana. Lithi uthe bese sho njalo umuntu uyathulula, lithi waza kwenzeke njengofisa kwakho. Waphindela emuva uHana nomkhonyane noPenina bonke baphindela ekhaya. Kuthiwa ubaba uAlkhana wamazi uPenina wamazi uHana. Emva kokuthandaza uNkulunkulu wasivulisa. Ngathi uNkulunkulu isibetho wasivala ukuze uHana athandaze. Angani ngizwa kahle. uNkulunkulu owavala isibeletho ukuze uHana athandaze. Ngoba if isikhulukhulu isibetho esivulile uHana wayezojabula ethi ekhaya siyasebenza, nginabantwana, isimo sihamba kahle ekhaya, yonke into yinhle ekhaya, kodwa ukuthi uNkulunkulu asevala isibeletho wayemphushele emthandazweni. Ngoba sometimes kunezinto uNkulunkulu kube ngathi uyayivala, uthi uyabona bayasebenza wena umsebenzi ungawutholi, bathola imoto wena imoto ungayitholi, bashade wena ubona ungashadi, kanti uNkulunkulu uzokuphushela emthandazweni ngoba kunezinto ofanele uzoyizala. Amen. Asithela insabotage angikhuluma. Lithi uma semazile wazala wabeletha umntwana, wathatha umntwana waphindela uAlkhana waphindela ekhaya. Ngoba mnandi waphindela esontweni eshelo wokwenza njengokujwayela konyaka. Wathi ngicela ungahambi manje. Amen. Ngicela ungahambi manje. Ngilungisa umntwana kahle efaka isikhathi esiright, fake ngimphindise ethempelini. Uthi enza njengokusho njengofisa kwakho. After a year umntwana eSarah wamthatha wamisa khona, wajabula lo baba. Kanti akazi ukuthi ngoba uNkulunkulu embuyisa ezoletha uSamuel uzoba isolution yoNkulunkulu ongasakhulumi la ekhaya. Akazi uEli ukuthi uSamuel ngoba efikile uzobe yianza yoNkulunkulu ongasakhulumi la ekhaya. Ugijima uya ku number 2 uzothola lapho noma ugijima uya ku number 2 la kuverse you will find uHana lapho esebonga uNkulunkulu ethona uNkulunkulu wena owenza abantu babe impofu, futhi wena owenza abantu babe rich, wena uNkulunkulu owenza abantu babe humble, futhi wena uNkulunkulu obaphakamisa bonke abantu. Uthi wena uNkulunkulu wena owenza abantu bahlupheke, futhi abantu wena owenza abantu babe nemali, futhi uNkulunkulu wena abantu abaphakamisayo, futhi wena uNkulunkulu wena abantu behlisayo. Uthi wena uNkulunkulu ngane kwakho ayikho into ekhona, umhlaba udwele udalwe wena. Uthi konke khona kudalwe nguwe. Uthi ngane kwakho wena uNkulunkulu akho lutho, konke sikubona kuvele ngawe, ngane kwakho kuvelanga lutho. Kuwo konke lokuvelileyo uvala ibeletho, futhi ibeletho uyasevula, udedela imali futhi imali uyayivala, kodwa konke kuvela kuwena uNkulunkulu. Psalm number 2 verse. Angibeke labafana labade ngibasho. Abafana bakaEli. Amen. Bakwenza umngcolo kade ngikusho bakwenza umngcolo. Phambi kwaSamuel. But Samuel was not distracted. Wangaphazamiswa yokuthi bayona yena wangona. Ngoba uyazazi ungowecebo likaNkulunkulu. Amen ngizwe kahle. Bona wangona. Into edawuthi angoni ngoba uyazazi mina ngifana nabo. Kodwa ngowecebo. Bangathandaza abantu babone lokhunyuka wedwa kanti ngoba wecebo.
abahlale bona basaba amakhaza bathi kusebusika soze siye entabeni emva kobusika kodwa wena lokhu uqhubeka uza ngisho kumakhaza kanti into akuphusha wena uphusha ukuthi uwecebo umuntu wecebo akakhathala akagive up uhamba ngisho isikhathi singamvumeli ngoba umuntu wecebo basiza abafethu bese behluleka phela lapha yana semsindweni onwazi umsindo mina ngiyawufuna ube mkhulu kuba uyangisiza emoyeni asiye lapha kunemba khona kunember 2 before ufike lapha kunember 3 kuthiwa kwafika umprofeti wazoprofetha endlini kaEli amen wazoprofetha wathi weEli uNkulunkulu udecide nabafana bakho uzobabulala ngoba labafana bakho babhede in the house of God ngoba awuza akubhede basana endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu osibulalelayo uthi uNkulunkulu uthi umprofeti weEli abafana bakho ababhede in the house of God I'm God going to destroy them babhede ubaba wabo khona la ubaba khona azama khona ukubakhuza bangeshwa kanti uma bengeshwa sekuNkulunkulu ovala amadlebe abo ukuze uNkulunkulu ababulale kahle mhlawumbe ngizwa kahle Mr Parkis kunabantu okuthi silandaze ngabo la wathi abanye sebezile benza izinto zabo abanye badlala ngebandla abanye bafika nezinto emabandleni abanye baprofethile la emabandleni kwadukiswa abazali abaningi siyabathatha baphenduke lekalento enenzayo wakusiyona izwi uJehova ayifuna into enenzayo ubabona bengaphenduki kanti uNkulunkulu bacuphile ubabona beqhubeka benama-altar abo beshodo yinyoka benama-altar abo la belanda khona amandla sisikhale siyibandla sisithini izinto azenzeki bahamba ngey'moto enkulu banamabandla amakhulu bagcwalisa iy'tediyamu kanti banenyoka sisi siyabakhuza yekalento eniyenzayo kanti bangezwa kanti uNkulunkulu usebacuphise babulala abaphuphisi ngiyababona nje abantu abaningi kunabantu athi singabakhuza ngiyabona abanye babahala kabi umuntu uthi ngifisa kuba nebandla elikhulu ungayazi leli bandla elikhulu lilandwa kuphi amandla landwaphi uma ngibona uParkis eshumayela kuze kugcwala umlilo sengiyawazi umlilo ulandapho ulanda entabeni yaseMaritzburg la sokumakhaza khona ethandaza khona ethandaza efuna inkosi labeni bahambelayo bawalandapho amandla you must know the source of power before unqoma imoto before unqoma umuzi before unqoma ubukhulu babandla landa amandla kodwa siyawazi awethu amandla thina siwalandaphi entabeni yaseMaritzburg la siza khona ekuseni ngabofoko makhaza sisi lamakadaya lamakada lamahaya sanda lamakadaya ilabahanta limakadoya sanda lamasanta wayekhona umhlaba wabibikho konke wavela ngaye ngale kwakhe akufelanga lutho kulo konke okuveleleyo ugibela amafu kanjengenqola uyakhazimula kanjengelanga yena yedwa ngathi sengibhanwe ngesithuke saza amandla la elandwa khona ngesithuke bushintsha imoto saza amandla la elandwa khona noma ngaba nemisi ngesithuke sazi la amandla elanda khona it's very important yokuyazi the source of power yomuntu baphambi kwakho ukuthi amandla walandapho awukezwa abazalwane njengoba nathi sikhona la sizolanda amandla impela kumakhaza impela kuvumi kodwa sizolanda amandla sibambe into eyodwa uma sehla ezansi sohamba noSamuel bazoyibusa abantu imoto niyithatheni imizi niyithatheni besithi sivalile kuvule kanjani bese siyabatshela ikhona intaba yaseMaritzburg la sifika khona ngabofika ekuseni kumakhaza kujasehle sibekezele into eyodwa bakhona mina ngithuke uMathibala noma intaba yaseMaritzburg isiyaziwa ngisho phesheya
ngoba sibona la kulandwa khona amandla. Yebo bazalwane, sithe uma sifika la sabona kugcwele amakhandlela. Kapashata kapakata. Sasiyabengezela sabona kugcwele imali. Kapakata. Sabona utalelane noma ngakhona amakhandlela angakhona ama-altar bangayifaka imali kodwa ukhona uJehova wethu ongaselwe ngalali samba phezu kwama-altar akhona kule ndawo afike kuqala singakafiki lithi iBhayibheli isela kalithi ngokuzoweba nokubulala nokubhubhisa athi uJehova kepha mina ngizile nibe nokuphila nibe nakho kukhithime noma ngalahle 10 rand siyabathatha ngoba mkhulu ngakithi kunosezweni sithemba amandla engasiwona walana kodwa weNkulunkulu webazalwane mkhulu uNkulunkulu ngakithi nesangomane inyanga eyibeko 5 rand entabeni. Bengifisa kanjani nonke ungipha labo 5 rand bamahala nihambe niyothenga idexuit nimkweni muncu. Liprove usathana inkululeko nemkhulu. Haleluya. Kunesangoma nezinyanga. Usho ushoda ngekhanda u5 rand uboni lwamahala. Uye kwamahala. Yokhokhela ngazi. Wayisaba amanye ama-altar sinoNkulunkulu onzima kanje. uNkulunkulu ofuna ibeletho ivalile owathiwa isibetho sivaliwe wasefuna yona uNkulunkulu ofuna ibeletho sengikhonza wena uNkulunkulu owadabula ulwandle sengikhonza wena uNkulunkulu owavula amanzi sengikhonza wena uNkulunkulu owehlisa imana sengikhonza wena uNkulunkulu owavula idwala sengikhonza wena mkhulu ngakithi kunosezweni siphi isangoma siphi inyanga wesangoma wezinyanga mkhulu wethu owethu futhi masithanda sohamba sishiye i-altar lethu la abe khona nawabo ukuze kucace ukuthi ubani uNkulunkulu omkhulu wethu. Same story la in the Bible. Before God called Samuel. Ngicela ukujomba ngisho ngiya phambi kwevesi bese ngiyabuya. Bantshontsha the ark of God. Not because bayintshontsha kwaba khona impi yamaFilisti elwa noIsrael. That's right. Kuthiwa yaba khona impi uIsrael wahlula more than 3,000 people died. Befa kusiwo lenkene lithi bathi bebefa abantu bephela bathi abanye hey safaka nje wabiza ama-elder. Uma kubizwa ama-elder athi ama-elder no it's fine hamba nolanda umphongolo. Lithi bawuthatha umphongolo bahamba banawo empini. Lithi amafisi ezwa kuthiwa khona umphongolo khona amantu. Kuthiwa babona izolo ukikisa ujabula ukikisa uIsrael ukikisa ujabula. Kuthiwa amafisi asaba shawo uvalo athi oh siyini thina uNkulunkulu uyadabula nabeGibhithe uNkulunkulu uyadabula ulwandle uNkulunkulu omlilo ebusuku ontsika yefemini. Kuthiwa amafisi athi sase safa sizofa siphele. And this time uNkulunkulu nobe efike nomphongolo kodwa uNkulunkulu akekho. Lithi bawuthatha umphongolo amaFilisti they encourage one another. Yama uNkulunkulu nzima kanjani wawenza amaFilisti ukuthi awa encourage bathi oh Philistines be powerful and go and pursue them fight with them. Against you is against you. Zabashaya zawuthatha umphongolo sahamba nawo. Kuthiwa esikhathi umphongolo ukhona befika ukuthi uNkulunkulu esezobulala kwakhona uPhinias noHophnias. That's right. Kuthiwa bafa usikhathi kanti babulawa uJehova. uJehova wasebenzisa izitha in order to destroy these people. Yama uNkulunkulu uthi uNkulunkulu okuhle abe uNkulunkulu futhi okumbi.
uNkulunkulu wasebenzisa izitha ukuzoqeda ngoPhinias nokuzoqeda ngoHophnius ekade belala namantombazane bedla ngisho iminikelo eyiphungu limnandi to God. uNkulunkulu wabulala waqeda. Kuthi ngizoprofetha phezulu kwempilo yethu. Now God uzobuyisa izwi likaNkulunkulu ufundesendaweni yaseMaritzburg. kunoHophnius noPhinias ekade sizwa ngabo nabo TV abavele kuqala singakaveli kwangathi asikho kanti uSamuel uyakhula andayeni babonakala bevele kuqala begijima emagroundini babonakala bevele kuqala bevela kwa-CPN babonakala bevele kuqala bevela kwa-SABC kanti into yesiyeza abantu kwenzeka imistake kwavela abantu beyinyoka kuqala singakaveli kuvela abantu bamazi kuqala singakaveli kanti uNkulunkulu so Samuel sisa under leadership ngiyabuya ngiza lapho right now mhlawumbe ngibuyele khona before ngiyela kuthiwa uNkulunkulu wabiza uEli wabiza uSamuel wagijima kwa-Eli. Then God repeated himself. What Samuel wagijima kwa-Eli. Wathi yebo baba, wathi angizange ngisho lutho. Waphinde wathi yebo, wathi angizange ngisho lutho. Okwesithathu, then uNkulunkulu wathi Samuel wa-Eli. Wathi okay no, ongayise uNkulunkulu okhuluma naye. Then God said, then Eli said, lalela. Uma phinde lo muntu ekhuluma, wathi khuluma Nkosi. uNkulunkulu yakuzwa. Nalo phathi ungayithathi kancane. Yokuthi uSamuel even though he was anointed enjengomnaziri ngiyekuphucela utho kuye ezoba umprofeti, but Samuel needed Eli, uEli ongasazi noNkulunkulu. No. Yazi awuzange uyizwe ba kule generation sewusikhasa abafana abancane abagcobanayo kube khona umprofeti no prophetess yonke lembhede enzala bapho Eli abangakhuluma kodwa bana experience yokuzwa the voice of God. Angithi basiphila esikhathini la uma ngeke ngashumayela nje sengiyangigcoba sekumpostoli umzobo. Futhi ngiyashesha nokunginyusa ngibe uakhe. Futhi mina ngifuna banginyuse kancane, ngifuna bave bangenza upope. Because igenge lencane iyanyusana manje. Amen. uSamuel if walalela oHophnius noPhinias ingabe naye walala namantombazane, but instead amadlebe akhe avaleka avuleka kuEli. Sometimes even it's for us ministers, the preachers of the word of God, that even though sisebancane sinoNkulunkulu ipower ikhona, but siyabadinga oEli abangasena mlilo kodwa banoThixo. Okay, mhlawumbe ngisho kambe abana mlilo kodwa bana information uNkulunkulu ukhuluma kanjani naye. No matter how anointed you are, because if we find more about Samuel, igama lakhe lokuqala lithi God has heard us. uNkulunkulu usizwile. Lithi futhi igama lithi Samuel is name of God. Liphinde futhi lithi uSamuel olalela uThixo. Even though lithi uNkulunkulu usizwile, olalela uThixo, kodwa still kunjalo he had to listen to Eli. Ngifuna ukubeka ilevel ayigcotshwe ngayo uSamuel level of Christ like, because uSamuel he was a judge, uSamuel he was a priest, uSamuel he was a prophet, he was like Christ, like Christ, where he shadow of Christ. Kodwa even though enjalo wamdinga uEli olahlekelele noNkulunkulu kodwa experience of God. Angeke labafana abancane abashumayelayo batshelane bodwa. Umucathi ngiqamba amanga hamba uyobuza enganeni kaSamuel, enganeni kaNkosi uba lo bhuti lo. Enganeni kaSolomon mzona uyothatha ubukhosi. Kuthiwa ingane kaSolomon uJeroboam yahamba yayobuza ama-elders how to lead people. Ama-elder amnika ama-advice, but he decided not to listen to them. Wasuhamba kumfana omncane ongangayo watlalela beka insimbi more ibe harder than into ayenziwe ubaba wakho. Lithi uNkulunkulu bamhlubunkulu abantu bamhlubuka bamhlubu uJeroboam abantu abawu-10 bahamba bayiseni kwazi ukuthi abawu-2 wathola Israyeli yena wathola isizwe u-2 esizwe zonke sabaleka ngoba ngisi-advise as a believer njengompriest kakuyo awu-advise umuntu ongangawo.
ngeke uthi busuzufebe nje ngivele ngisuke ngimngaka nje ngizufebe ukuthi nentombazane ngiyayithanda isigcwele inhliziyo yami ayibambeki bese ngivele ngisuke nje ngijima ku talent ngivele ngisuke nje ngeke ubhuti ocisha bengaka imali ngoba ngiyamazi kuthiwa is a teacher of the word ngisilalela mfowethu nginenkinga nentombazane angikhethe wena ma nentombazane usodwa ngendlela yamuhle ngayo usedwala inhliziyo kodwa ngimenze njani usodwa noma ngithi ngiyalala uzodwa khona la noma ngithi la nangu uzodwa abantwana akasuka enhlizweni bese ngibiza utalent uthisa wezwe umuntu ojotshuku ohamba nezulu uyelalela la lento izana mngayizwa hamba ujabulisa uzodwa kufanele uma ngizinkinga ngizinanga uzodwa inkinga ngikubiza wena ma ngikubiza wena ngikugijima nje solo makugijimisa fine ngigijime ngokumuntu omdala okade ehamba indlela ngithi wena nangi inkinga kazodwa into enje yenziwa kanjani bese uma lalela sipho mfana wami lalela umshumayelo samncane lalela ngitshele into enjena lalela siyathotshiswa ngoba isikhanda ngithandele athi makhada lamahanta sila bashanda lamahantela wona ufele osenganeni ngakwekhutha egama likaJesu take your bags and leave ngithi ngiyafuna ngisena ubufebe kuba ngitshela umuntu omdala wangasabi igama ukulisho ledimoni ubufebe walisho walinjalo labaleka angithi sentabeni bazalwane sishilo izinto zasentabeni ngoba vele sibizo uNkulunkulu ngiyanibela ningabizwanga noma kuthi kusiqoqwe ngophakisi basuku usibizele le ndawo ukula sizokwakhiwa sizomodo sizoshape because sizogcwala umhlaba sizodla umhlaba uNkulunkulu nje sevision ivision labisozoshumana la wangitshengisa ivision kukhona kukhona abazalwane bese emgodini wathi njoba khiphe emgodini so kunabantu abasemgodini enzima kabi abashumayelayo abanye abakwazi abanye bayashumayela kodwa baba nje umoya omngqingili owesifazane uthandana nomunye wesifazane uyazizwa uyakhora uyadumisa kodwa bebona omunye wesifazane inhliziyo igxuma nephapha akazenze njani fanele sizokhuza lo moya ofana ohlathini sizokhuza ngegama sikhuza sisela khona emakhandleleni ilaba shandala mahantaya makadala masaya shekhala makhata womoya wasiwayo to leave kuna madimoni ngofesa ishela intabeni yaseMaritzburg sigodwe sami semakha si free intaba futhi engayazi intaba ayizelanga abantu abaningi izela abapriest ingakho umpriest omkhulu wethi njalo bezonisimangalisa aqala unyuka ahamba intabeni afika ahlala thandazi ogama lakhe uJesu Kristu ingcwele litho ehlala entabeni kuze kuse ebusuku bese yehla ngasasa awukwenza isimangaliso beqeda ukwenza isimangaliso babesani bejabulisa ukuthi uvusa ishosha yena aphindele entabeni athi inkosi bengasona amandla ami ngiyazi uma bungekho ingaba uzange inkosi kwenzele kodwa bamanje wenza isimangaliso bese sifakaza utshaliswe lokho kade wahamba ngale izandla siyahamba ukuthi igama lakhe ligama kodwa umpriest omkhulu washo ukuthi isimangaliso ayuka entabeni athi ngatsheli umuntu lento enzakalile ayezonga mina kodwa umnikazi wentaba ogama lakhe uJesu uNkulunkulu odalisa nomhlaba Jesu wenza isimangaliso athi shini ingatsheli umuntu abamanje bayaposta tshela abantu ade ungasebenzi they advertise themselves they don't allow God to advertise them tshela abantu ukuthi ogcobeni kababa lenzani bese ngiyagijima anisayi kuNkulunkulu seniyakubaba ngisho unikela kubaba noJehova kanti noma sinikela kubaba kodwa siyakuthina nomsebenzi kababa ukuthatha abantu abayisenkulu abalethe kuyena ungazuyibona indawo idungele ngathi uNkulunkulu akasakhe eMaritzburg uNkulunkulu ukhona kithi ngithe la kwafika uDadongithi la abashayo nyoka khona lapho ethandaza wathi moshayo nyoka wathi uNkulunkulu wavula amehlo waqhubeka wavala wathi wavula amehlo inyoka inhlothi isileli iselapha kunabantu abanathela la abahamba noNkulunkulu uthi uTata uhamba noNkulunkulu nakwashona ingane oyithatha isawuplot ipotment lempahla wayigqiba bahamba nonkosikazi baqhubha shumayela ivangeli kunabantu abasacrifice ukuba mina nawe shumayela ivangeli langempela
ngena wakwathi uMamDuma khona la eMaritzburg soshumala naye lapha eGoli ebise omnye umfana waseKhathi unkanyiso wakangcobo eyoshumala le khona uthi weMzobe bucabanga imalini ngoba ngizoshumayela ngathi mina MaMduma angazi kodwa ngiyacabanga ukuthi imali enkulu ubize emalini wathi Mzobe ithi ngitshela ngiyakubona uyamthanda uNkulunkulu futhi uyakuthanda ukuthandaza angibizanga imali angicharge imali bengiyothandaza uthi uMaMduma wathi if ngicharge imali avela uNkulunkulu angabi khona bese ngisala ngedwa ngenze lutho kodwa ngicharge imali ukuze uNkulunkulu ongibizeleyo angichargele yena kuqala kunami ngakhada la Masaya la Mahanta la Mahenda la Mashanta la Masaya la Maho wabaza uNkulunkulu esonto la ngifundisa khona ngathi abafundisi anisiwe abafundisi lana uthi umfundisi uphinde ube yi-servant. That's right. Khona usuku labo lokuqoqa ihlalo usuku le noma kuthandazwa abadinani bama-asha ngoba kusuku umfundisi ongibhampela ujesu mkhulu kunobani uma khona inkonzo yabo nje lezi inkonzo for 3 weeks 2 weeks mina ngithatha abantu ngemoto ngibayise enkonzweni ngayi koshumala kuyoshumala bona ngibahambisa ngibafundisa ngento ukuthi how to serve. Awukwazi ukufika ngesikhathi senkonzo ugqoka isuit usuzoshumayela njenga uyisipoke esisanda ukuvela lapha because Jesus mina iBhayibheli angiphathele iBhayibheli bengizosho ngiziphathela mina ngoba isandla sami angahambi weak sisanamandla ngisakwazi iBhayibheli ukulibamba ngepulpit. I don't need to carry iBhayibheli ngathi ngiphakeme ngiyakwazi ukuyibamba. This is the word of God. This is the sword efana ngiyibambe ngesandla sami. I don't need nobody to carry my sword on my behalf. I can carry my own sword. I have God on my side. Awusazi nokuphuza amanzi usuyaphuzisa Beathi ushuma lo subanjwe inyawo ngathi uyakhula usubanjwe inyawo uyapotoza hamba upotoza amadoda Ngiyaphenduka Sisi beyakusula sisi asazi uma intombi zakho uthi hey mina ngiqeda ukujula ngiyazibambela ngiyisulele mina. I have my own hand. If umfazi engekho umekhona usengasula ngonkosikazi wami I understand. Ngoba ngeke ngiphaka bawavela into zami. Nali ivangeli. Mufuna iadvice awudinga umuntu ongangawe. You need Eli ozokutshela uNkulunkulu kusetshenzwa kanjani naye. Buye enganeni yakhe izokutshela la ilevel okusekuyona. Usumpostoli. So sefaka umpostoli ngisho uhlala hamba ohlala wedwa lapha bahlala bali ha. Usubo upholi kubuka ibandla uthi ubopholi. Hey! Kungena abantu abasanda ukufika esontweni awubazi noba mina umuntu osanda ukufika ngithi ngimphambili ngibe ngimdeka ukuthi wemama ukhonza kuphi uqhamuka kuphuza sikwazi ukuthi sikulethele ihome cell. Uma upholi lapho uyaqeda awubazi nokubazi nasilala mina abami abazalwane abakhonza ngaphansi kwami ngibahambela ngishema ku ngiyamazi nokuthi lo uthanda ujeke lo uthanda uphuthu lona uthanda uchicken ebaba lona uthanda ngibazi ngoba ngibahambela ngishema ekhaya abo I am a servant. Safunda ko-Eli mhlawumbe bona basamemeza abaprofethi kodwa bane experience. Njalo uma abantu bona uNkulunkulu uyahamba kuleyo ndawo bona abantu uNkulunkulu wahamba bazitshela uNkulunkulu sakhona kanti uNkulunkulu akasekho. Bathi befika nomphongolo uNkulunkulu engasekho banqotshwa kade bejabula banqotshwa. Bathi uma beqeda ukunqotshwa kanti unkosikazi kaFiniyasi ukhulela ingane sesiyathandaza ingane ayikhulelwe sesithandaza lithi wathi umeqedwa ezama-pains angakazi azawezwe before yavela ingane yathi ingane ibiqhamuka kuthi umuntu osifazane noma ngeze ubuhlungu umnjani kodwa makuphele mebamba ingane uyathokoza kodwa lesi time lo akazange athokoze into ade kwathiwa umfana wathi noma kuthiwa umfana kodwa ngithokoza isizathu sinye ukuthi kuntshontshwe the ark of God. Ngathokoza kanjani umphongo kaNkulunkulu untshontshiwe singathokoza kanjani sakhona abaprofeti bamanga manje ngesiye kuza la entabeni yaseMaritzburg Park soza ngenkani until uNkulunkulu avuse these young giants nalabo mama abazohamba noNkulunkulu njengo-Enoch lithi iBhayibheli he walked with God until he was no more.
hayi abantu abazofuna udumo kodwa abantu abazofuna ukuphamisa uJesu bese beyancipha la uNkulunkulu utheni wani uthe uyena baphamisa futhi uyena behlisa uyena wenza impofu futhi uyena wenza konke sifuna abantu abazoya phansi ukuze uThixo ababeke phezulu. Sometimes khona ngisho abantu siyafisa ukumema igift yakho sayifisa so kumema kanjani ngoba uthe wena ukuze ngisuke ngize lapha kalungu niku 5,000 noma 10,000 siyayifuna igift asikwazi asik-afford asinawo amandla siyayifuna igift yakho kodwa amandla sinawo ya too much awusebenzela uNkulunkulu lesimazi asawusebenzela ba awusho uthi faka noma upetrol too much ushoshe nomfazi wamthola ngoThixo nomfazi nengane wayithola ngoThixo nemoto wayithola ngoThixo you are too much asikwazi ukusebenza nawe you are too much than us God uJesu was a servant waba ngaphansi komuntu ngaphansi kwengilosi then God gave him a name that is above every name wamnika igama elingaphezu kwamagama onke wathi wonke amadola aguqa under the name of Jesus wabantu bangalandeli lona waguqa lona washona phansi waphakiswa noma ngisathandaza noma sengiyayeka noma sengiyabheka lithi wathi ingane beyizala wangathokoza into ephasa kabuhlungu ukuthi 1 kutshotshwa umphongolo 2 into emphasa kabuhlungu ukuthi kufe ubaba uzala uEli uthe uEli bezothi umphongolo untshontshiwe washaya phansi ngekhanda then he died waqamba igama lengane wathi uAgabo doctors uthi the glory of God has departed away from us. Ngizothi mina ke noma kuthiwa inkazi mabihambile isikhathi la entabeni sokubuyisa the glory of God in our life. Sizokhula uNkulunkulu kuyisa inkazimulo sebekhona uSamuel abazokulalela abazohamba ngomthetho lithi iBhayibheli thandaza ngesiyeke ukuthandaza until sibone inkazimulo kaNkulunkulu igcwele umhlaba onke. Freely we receive, freely we give. Mawuzovuka abantu abazobona attitude yokwenza the will of God bengancengwa siyambonga uPhenina osiphushela to our destiny. Sometimes fanele ubonge ukuthi wazalelwe ekhaya engenayo imali ngoba mhlawumbe ubazala emhlanga ingaba uyiyona lento eyiyona mhlawumbe sometimes umbonga uNkulunkulu ukuthi mhlawumbe fanele umbonge ukuthi wareshwa ngoba lento yakhe iqhume through ukuthi wareshwa. Sometimes ubonga uNkulunkulu ukuthi wawudla idakamizwa before ngoba uko mhlawumbe ongazidla abayivukanga lento eyiyona. Sometimes ubonga ukuthi wa divorce ushadile ngoba lo divorce owenzeka iwona ukukhipha the real you. My Lord. Akekho ukuthi nje usebenza sometimes fanele ukuba mhlawumbe wathi wasebenza uzovela uphakama mhlawumbe uhlwana noThixo mhlawumbe abanye bezalayo bagodola kanje ngoba basebenza umntwana usebenza angikwazi ukuya enkonzweni emakhaya eMaritzburg awungeke ngize ngikwazi ngiyavuka ekseni weklip uzomthola uPhenina emsebenzini ozokuphiphiza akusukele akuhluphe uzuvuka imthandazo. Oh my Lord. Akufanele isibeletho kufuneka iplaka kaNkulunkulu lifume ngawe kodwa wena urelaxile uyamdinga uPhenina oproducer so that uzoba wake up uzokhipha izinto zezulu upon your life. Sesifuna sithandaze sisukume sonke sime ngenyawo vele sisukume sisathandaza. Ufuna sikhulele into ezo3 tokuqala shonke ukuthi kuzobakhipha abantu emgodini. So I want you to thank God ngiyambonga uPhenina uvusa izinto kaNkulunkulu ezikumini. If uPhenina azange azabe khona ngaba ngikho la ngikhona. Ngiyabonga ungazalwa ekhaya shrimp. Ngiyabonga ukuthi uma noma washishe washona mhlawumbe uma nobaba azangashona mhlawumbe ngabe ngikhonza amadlozi kodwa basho bahamba kwasekuvela the real me. Ngiyabonga bathe beshada angashada mhlawumbe bangishiye ngashada ingaba ngikho la ngikho. I thank God for my Phenina. Ngiyabonga ukuthi umsebenzi angisheshanga uthola ukuze ngiqale ngakhele ngise ngemsebenzini sengiyazazi who I am. Ngiyabonga ukuthi angisheshanga ngashada mhlawumbe kuba ngishiye ngashada bengizobheda umshado ngisheshe ngibuye kodwa ngisheshe ngithola intshumayelo nemthandazo nje kungenza ngifike emshadweni story sami. I just want to thank God. Ngifuna sizothana sizobonga uNkulunkulu nje namhlanje lentaba. uNkulunkulu siyabonga ngezimo esike sabhekana nazo. Sisize ukuthi sibobani abesibone ibona. Oh come on somebody. Bazalwane uNkulunkulu ade ngasakhulumi kodwa manje sebezela uSamuel. uNkulunkulu usezokhuluma amangase. Ngisho ngathi ngatshela abantu manje ngithi uNkulunkulu uzobuyisa ukukhuluma kukaNkulunkulu endaweni yaseMaritzburg through this ndaba ekhona kule ndawo. Sisathandaza
ezinje mfuna ukuvula umlomo umfundisi izigi ezela ngaphambili esizothandaza sizosikulu awucela uzosikulu ngiyabonga siningi engibhekane naso empilweni singenze sazovusa lento engiyona ibakhathala masiya lama antaya lama silama ande mama hallelujah uyuso zonke sisathanda hallelujah siyabonga kuze zonke isimo ongosifaka sona wonkulunkulu siyabonga siyohana siyavuleka ibeletho awushasibeletho sakho uthandaza usawukhulume seyibeletho siyavuleka ngibona unkulunkulu evula ibeletho izintando ezivalekile siyavuleka you shall give birth as you are going down you shall give birth as wesa ngentaba qala zalise zentaba zala amabhizinisi uzala ingcebo siyazala wenkulunkulu siyazala sizozala icebo nakule ntaba icebo onalo yomthandazo wasentabeni siyalezala icebo yalomthandazo siyalezala awugijime umhlaba wonke lomthandazo sayezala awozale eminye imthandazo awozale businessmen awozale businesswomen awozale amavenda awozale amamiliyoni awozale amabhiliyoni lomthandazo uyazala akapapapasha ila makata Tamasha tamatayala masiyanta imakatayala matayala matalama toyo
Imakatoya la mataya la mateka. Imakita pata la matia. Imakatoya pata la mata. Imakatoya pata la mata. Imakatoya la mata. Sasana pela tua sala verdade. Sandaza que abonga sala. E aqui Arama no sala no Luciso. E aqui existe Zaramora. E aqui que não vai sala na melhor sala mais. Isso tá bem família. Isso tudo bem velho. Esse não foi beleza. Que a sefula da mais contadas. Tell me something this way. Tell the woman to know come baby something this way. Kalaba ando na bashana. Ngulu yanetsewa ngulu fala. Wona futhi ngulu vula. Wona ngulu prophet. Futhi ngulu ngoba. Simile beliota. Ngulu fulibele tsosethu. Siyasala. Ministries are enlarging you. God is increasing you. Your talent. God is increasing you. Your talent. God is increasing you. Your talent. You shall be enlarged. You shall increase. You shall multiply. You shall overtake. Makataya, Simpatahanda, Shakotoya, Makataya, Ila Mashaya, Makarabashaya, Ila Makataya, Sanda Namashanda, Yamasanda Namahaya, Imakatoya Namahaya, Masandaya Mahaya, I saw something at the standard. Ngibona something for this package ngiyacela kuba wona wenzayo as umfundisi ngibona ngathi I saw an angel ngathi sibeke izandla emakhanda igijimisi kubeke izandla abanye kuqhunisa ubizo la kabashaka abanye kuqhuna imthombo athi valekile la kodwa azawugijima nje noma ngaqala mina uqala usibeke mina isandla bese uyagijima ngibona an angel of God igijima la ngiyazi ukuthi an angel of this house God will use you here to open this gate kapapa sante I receive in the mighty name of Jesus Christ. Akalaba asakalaba yarahante. Okorobo asakatalaba rekerente. Akalaba saba alakoroyata. Arakorobo saba laba yarete. Bakishiwe mkotine. Baelevetiwe. Bapoyotiwe. In the mighty name of Jesus Christ. Arakorobayanta. The glory is restored.
enginike yona ngibanikile yona lekhasimulo iyamanifesta empilweni zethu iyamanifesta empilweni zabo in the mighty name of Jesus Christ. Thank the Lord for the night of glory. Ura akanta la barata la bayanta. Ura ala karabaya la bayanta. Ura ala karabasele bayanta. We use the altar as an altar of Most High God. Every satanic altar erected, Rama respect. Every satanic altar erected, like as an heir, be destroyed, be destroyed, be destroyed. All of us as an heir, all of us South Africa, we erect altars unto the living God in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we thank you. Father, we give you praise. Their lives will never be the same again. Sisebenza nje basalwane. Ngicela sonke sigijime size lapha ngaphambili. While I'm still praying, abefundisi kule anointing ekhona, ngiyazi ubethe umfundisi kube mina ngibeka izandla. Ngizothandaza lapha kwi-mic. Ngicela umfundisi uNgcobo nomphostoli umzobe banibeka izandla egameni likaJesu. One hand ubuyele emuva ukholo uNkulunkulu kunaloba yini omkholelwa yona egameni likaJesu. Wena ngisathandaza baba wethu onkulu, siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Sibongile baba wethu, khulume kahle ngentombi yakho. Izwi lakho impela alikaze lasijabulisa. Izwi lakho impela kwetwele ilona lodwa eliphilayo, ilona lodwa elinamandla. Abantwana bakho sebenzile kuwe, siyathandaza sibonakalise ngegama likaJesu waseNazaretha. Shababababababababa, shabababababababa, shabababababababa, shabababababababa. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Arise, O God, and let your enemy be scattered. Arise, O God, and let your enemy be scattered. Arise, O God, and let your enemy be scattered. Arise, O God, and let your enemy be scattered.
Arise, O God, and let your enemies be scattered. Under this anointing, every disease should bow. Under this anointing, every failure should bow. Shabba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Akufishele izakho Jesu. Sesihamba nasemakhaya. Mhlambe before samba wake ngisathandaza umoya ingcwele mfundisi uNgqombo ukhulume lento athi singahlukana entabeni singayenzanga. Uma kukhona lapha entabeni othi mfundisi angikaze ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi empilo yami. Ngize lapha entabeni nje ngithi ngizothandaza kodwa ngikhumbula impilo yami noJesu ehlangana. Mekhona osho njalo capha emsandla sakhe lapha ekhona sesiyahamba sesibuyele emakhaya. Othi impilo yami ayikaze ihlangane noJesu. Ngiyamdinga uJesu aphathe impilo yami ngoba lezi izinto umpostoli akhuluma ngazo azenzeki kwabangazani naye. Khona nothi mfundisi ngiyamdinga uJesu phuma isandla sakho. God bless you my sister. Khona nomunye mfundisi thandaza nami ngiyamdinga uJesu. Ngiyacela simlekelele bazane lapho ekhona sisho lo mthandazo emva kwami sithi inkosi uJesu namhlanje ekseni siyakwamukela ngele enhlizweni zethu ubuso ukuphila kwethu. Siyakuvuma Nkosi njengenkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Sishaya izandla shayela uJesu. Siyabonga baba ongcwele lapha sebezile kuwe egameni likaJesu waseNazaretha. Thatha kudumo lungolwakhe izibongo zonke zingezakho. Khulume kahle moyingcwele womkhonzi wakho. Wakhulumela ukusakho ukusifundisa nokusiqondisa ekulungeni konke. Qhubeka moyingcwele umegcwalise, qhubeka umefihle egameni likaJesu. Besabuyele emuva sikhuluma moyingcwele igrace moyingcwele besahamba endleleni ngegama likaJesu. Thank you Lord ukuthi ubuzokhumbula idolobha laseMaritzburg, ubuzokhumbula uqobo lwethu ngenceki yakho ngesitsha sakho okhulume ngaso. Udumeke lonke umoya wakho ubukhosi bonke bobakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Asamukele kumusa ngaphambi kokuba